Lo okhulumayo uSandile wakaMwelase, ithempeli ngisewombe. MaNazaretha, sisenkonzweni yentsha. Uthi uNkulunkulu namhlanje inkonzo yentsha ufuna sikhulume ngamakhosi asebuhleni. Ekuseni ngimzwile, namanje ngamuzwa. Uthi abantu namhlanje abakhulume ngamakhosi asebuhleni. Amen. Inkosi inyanga yezulu, njengoba sisuke esikhumbuzweni nje, inkosi inyanga yezulu ibivama, bathi abadala, ibivama ukuthi makade inkonzo ngesinye isikhathi ithathe ngisezulwini. Ngelinye ilanga wakwathi umfundisi, yathi inkosi inyanga yezulu, ade ngisezulwini, ngithe mangifika ezulwini ngafica abafundisi abadala, ngase ngiyabona ukuthi ubaba ubathethelela abafundisi. Isithi inkosi inyanga yezulu, ade ngisezulwini, ithi mayifika ngale ezulwini isihlangana nokhokho bethu, base bayibona le ndoda yasezulwini enhle enhle ngisho unyawo, enhle ngisho unyawo, unyawo lakhona lunamehlo. Amasosha angobophuko omkhulu mayithi bayafika bafica inyawo zakhe zinamehlo, kwabuka amehlo kwakhohlwa kumbopha. Namakhehla angale awakithi ambona uShembe, nonke namakhehla ambona uShembe, aseyamthanda, athi uNkulunkulu uqhamukaphi muntu omuhle kangaka, sicela noma ukuxhawula noma sicela noma ukwenzani. Yayisithi inkosi inyanga yezulu, nina anikwazi ukuxhawula kimi, anikwazi ukuza kimi. Nina manifuna ukuza kimi, khethani izingane zenu emhlabeni, izona ezonithethela amacala, zikholwe, zobe seyikholelwa nina. Amen. Yayisithi inkosi, basebethi awu baba, abanye bathi hawu mina ingane ayikho, anginangane, kodwa ngiyakuthanda ukukulandela. Yathi inkosi inyanga yezulu, thatha noma isihlobo oyomkhetha nje, uyokholelwa wena. Njengoba silana nje asiguqile, mina ngiguqile nje umfana kaMwelase, sekuguqe insimbi eyindala umfundisi uMwelase zakithi. Ethi hawu hawu nkosi, base mase ikhethwa lelo ngane, base bagijima baye emhlabeni, bathi hayi nkosi yemakhosi, mangu sibanibani nangu sibanibani. Isithi inyanga yezulu, ukukhethwa kwalabantu akufani. Ithi thina sike sesihamba, uma usukhethiwe abakini, bese siyahamba thina sibuyele emhlabeni, thina boShembe. Sithi mase sifika emhlabeni bese sithumela ingilosi esuke ezulwini, ihambiswe lonke, isicinga wena lengilosi la ukhona wena, uthi ngeke ngimkhonze umuntu, uShembe umuntu, kodwa ingilosi sikhishiwe, kusasa sokholwa nawe. Yeah. Batshele mlungwane. Batshele mlungu. Batshele mlungu. Base bahamba abantwana benkosi enkulu yasebuhleni. Uma esekhethiwe, uthi mase esekhethiwe umuntu, uthi uShembe ngiyayithuma ingilosi, bese iyahamba ilethe igama lakhe kimi, bese ngithi, besithi ingilosi sengimtholile Shembe lo muntu, omunye usendaweni ethize. Ithi mayisendaweni ethize bese siyahamba thina boShembe siye egumbini, sifike sithathe isimayo sinike ingilosi, sithi hamba umnikele isimayo lesi, simayo sizotshala uthando lukaShembe enhlizweni yakhe. Bese igijima lengilosi ifike kuwe, ikunika isimayo, ikunika isimayo, uyaphuza iphose phakathi, uyadla iphose phakathi, ulele ikufunze, uthi idliso kanti usuyakholwa. Ithi bese seqedile isimayo, besithi asimlindeke manje useyeze ebuhleni, njengoba sesiqedile lesimayo, usezombona eseqhamuka lapha, bese yaqhamuka, hawu sithi hawu lona, bese ethi hawu ngiyayikhetha inkosi yasebuhleni bamaNazaretha, usedla isimayo. Ithi mase seyikhethile la ngiyithanda khona, mayise sekhethile wasekhetha inkosi, ithi thina boShembe siyake sibize lamakhehla, siwabize, sithi ke useyikhethile inkosi, njengamanje asakhe isivumelwano sokuthi lo muntu wenu enimkhombile uzoba yiNazaretha isikhathi esingakanani. Sekushayina isivumelwano manje ngale ezulwini, bese kuthiwa ayi. Simnike inyanga eyodwa. Umshumayeli ajabule ethi, "Oh, nazi insizwa ziyanda esontweni ahlubuka umuntu aphuma ahambe." Ithi omunye asimnike iminyaka emithathu akhona umuntu agijime awe. Thiwa omunye asimnike u-10 years agijime agijime aze afike ngisho eCape Town likaMacaba aphinde awe. Ithi omunye unikwa thiwa lona uzoba yiNazaretha impilo yakhe yonke mayikhetha inkosi uzoba yiNazaretha akholwe enze konke abe into enkulu noma abe into encane kodwa kuyothi sekusele inyanga eyodwa noma izinsuku ezimbalwa ahlubuke afe. Sikubonile-ke lokho yize sibancane kodwa sikubonile. Sengihlala phansi kufika inkosazana yalapha eFrahed ifike enkosini uNyazi lwezulu ithi Shembe sengifundile nazi iziqu zami sengifundile ngifundele umnesi ngicela nkosi ungiphe umsebenzi lutho uNyazi lwezulu wena mhla ngikudala angikudalelanga ukuthi uba yinesi ngiyokudalela ukuthi ube yiphoyisa uyophatha isibhamu hamba u-aplaya namhlanje leyo ngane iyiphoyisa inkosi buseni kuzwile Izwi elezinyamazana ayikhethe inkosi enkulu yakithi ebuhleni bamaNazaretha. Amen. Lo okhulumayo ubongo kaMazibuko uLamula. Ngibonga inkosi ezweni nomhlaba evumile ngafika phambi kwawo noma kunzima. Nangingambona uNkulunkulu angikwazi ukuthula. Ngolunye usuku sahamba saya ecaleni. Sisahamba enkantolo lapha eThekwini. Wasuka isiphithiphithi sashana namaphekula. Amaphekula azashaya iphoyisa lala ekhaya uDube. Kwathi sifika ebuhleni abafika kuqala base bayasitshela bathi sithi siqhoga sakithi unyazi lezulu kusasa ningayifaki eMnazaretha. Kusasa yilona leyo akaphatha okwakhe nihambe nani niyoyiphindiselela. Awu sakuzwa lokhu sabuza ngathi hayi impela ushilo ubaba. Kwasekuseni bantwana abahle basezulwini nangempela Iy'nsizwa ezazikhona lapha yikho eyifaka umNazaretha. Yile eyiphethe ucelembe, iphethe imbazi, iphethe isagili, iphethe iwisa. Kwaphuma amabhasi ale ekhaya amabili. Sangena emabhasini sagcwala amabhasi bandwela abahle basezwini. Akhuphuka ibhasi yathi mayibuya sayifica isilwane sesimile phambi kwesango. Lathi dilikani nonke, dilikani nonke le mabhasini. Bandwela abahle basezulwini sadilika emabhasini wasethi uguqanda wathi niyaphi? Sathi baba siye enkantolo eThekwini. Wathi niyokwenzani? Uma ninje niyophoxa abantu. Bantwana bakhe basezulwini wabuza wathi wena uphetheni? Wathi baba ngiphethe isagilo wathi beka phansi. Wathi wena uphetheni baba ngiphethe izenzo wathi beka phansi. Kwabe intaba engaka phambi kwakhe bantwana bakhe basezulwini. Amen. Ngatshela iy'nsizwa ey'mbili uLungisani bangapho Phongolo noSiyanda ngathi mina webafethu Zifihleni kulezi nduku ngoba kushubile la esiyakhona sizofike sishawa sobe singaphethe lutho kufihleni lokhu sokufihla. Zakuhambisa zonke izinsizwa sasala thina sobathathu sangena emabhasini bandwele athi uma eqala ukuduma nje amabhasi sesihamba sesihleka ukuthi siyiphethe iy'nduku zethu kwagijima iphoyisa unzama Wathi lithi izwi lenkosi kukhona abafana abafihla induku abayikhiphe. UNkulunkulu lo phambi kwethu. Amen. Ngikwazi mina ukuthula ngibonile unyazi. Wathi khona abafana abafihla induku abayikhiphe. Sambheka sijabule singanakusho lutho sayikhipha bangcwele induku. Sahamba sibathazela sathi masifika laphaya safica ngekho ngisho elilodwa iphekula. uNkulunkulu useyabonile ukuthi into esihambelayo ayikho. uNkulunkulu lo phambi kwethu. Amen. Ambona ngelinye ilanga futhi sasikuwo lamagceke la. Ngangikhele mhlawumbe ngikwazi ngomsombuluko sengizocela indlela sengekhaya. Kwaguqe usisi nje hamba nengane yakhe yomfana. Baba ngizele le ngane amayibone emehlweni. Yasithi inkosi yamazulu nomhlaba ineminyaka emingaki? Unyazi lasezulwini kwaku-2011 sila kulo muzi ku-October. Ineminyaka emingaki? Baba ineminyaka emibili ayibone emehlweni. Yayisithi inkosi yamazulu nomhlaba amlanda amafutha. Wase akhipha lo sisi amafutha. Yathi inkosi ubani uthe woza namafutha kimi ngingakasho. Athi ungabe ungihambela mina phambili. Mina ufuna ngisilanda amafutha. Imina ngisihamba olanda amanzi. Imina ngisilanda intaba ungabe ungihambela mina phambili. Wase uphosa umuntu wasezulwini kulamafutha. Wase sizoyigcoba ekuseni. Nantambama azovuleka la mehla lengane, yasho ithemba athi azovuleka. Ngiyacabanga phela le ntombazane yakhona kuleli zwe, mina ngwasesilungwini ngihamba ekhaya. Kwathi ngo-October olandela kwakulesine nginqamula la egcawini sesiphumula sigida, ngizwe usisi uyangibiza ngime. Uthi lo sisi usangibona mina, ngithi mina cha ngisakubona. Uthi angalona sasiguqe nawe enkosini ngo-October odlule ngilethe ingane yami yomfana. Uthi yazi ngitshela ukuthi ngayigqoka ubusuku obodwa ingane yayisingakusasa siyibona gelekeqe. Amen. Ambona ngelinye ilanga futhi. Yebo. Sasiya kwabheka bezayo. Siqala kwabheka bezayo sihamba ngenyawo. Sahamba phansi. Sasisesobuya itheni insizwa yakamzila kuthiwa usalela se-Great Town bafowethu angiseze ukuhamba phansi mina ngizogibela iy'moto ngizonifica emtshebheni ngoba ngikhathele. Nangempela lahamba le nsizwa emtshebheni sasala thina kabheka benza selinde ubaba benza umsebenzi wawuqeda. Wathi uma sewuqedile ubaba umsebenzi yasiyafona le nsizwa yakamzila ithi nikuphi, sithi sinasiza nobaba. Uthi phuthumani phuthumani lamula ngimi nendoda engakholwa lana. Ithi le ndoda ibilele ivuswe ubaba wayo osowadlula emhlweni athi ulaleleni wena ngoba thina nangu uNkulunkulu ozosimemeza emathuneni ulalele nozobona sihamba noNkulunkulu phansi ngey'nyawo. Kusho indoda bangcwele engakholwa ngayifica imile emtshebheni ithi ngifuna ukubona uNkulunkulu owunyazi ngimtshele ubaba wami ngilele wathi ubaba sihamba noNkulunkulu bezosimemeza emathuneni. Bangcwele bahle basezulwini ngeke ngilula kakhulu inkosi ibuseningizimu. Amen.